Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-EFF imashele umasipala waseMsunduzi kanti kwezemsebenzi yomphakathi wethule inkantolo. Izindaba ze1 KZN TV uzifundela uSiyabonga wakaduma ninabezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu le-Economic Freedom Fighters limashele emahhovisi amasipala uMsunduzi likhala ngengqalasizinda ezahlukahlukene okubalwa kuzo nokucinywa kukagesi ngenhloso yokuwonga i-load shedding. Le mashi biholwa yiloyo ongunobhala waleli qembu uMarshall Dlamini ibisuka ke ezimpambanweni zomgaqo ngaphandle kancane kwedolobha ilibangise kwamasipala. Unobhala we-EFF uMarshall Dlamini umashe namalunga leli qembu eMgungundlovu elibangise emahhovisi kamasipala uMsunduzi beyokhononda ngokucinywa kwagesi kanye nezinye izinsiza zomphakathi. Size la kulo masipala waseMaritzburg okuwumasipala osohlulekile ukuthi uzise i-service delivery emphakathini. Masikhuluma nabantu la masenze door to door bathi lo masipala ngisho imeya basamazi amakhansela udoti awusaqoqwa endaweni abahlala kuzona, indawo ezinukayo, indle ayisaqoqwa, amanzi awekho, kodwa okuwesi indaba yogesi. uDlamini uthi ukucinywa kwagesi kumiswe isikhashana nje. Uthe manage load shedding akho load shedding ehlile. I-load shedding enjani le yazi ukuthi sekusondela ukhetho. Uyayibona ukuthi sidila nabantu abahulumeni abangenalo iqiniso. Siyazi ukuthi i-load shedding ikhona. Uzokhumbula ukuthi njengasiteli sithi lelizwe into enza i-ANC sebenzela belungu. Yakhumbula ukuthi ngalesikhathi kudlala i-rugby load shedding ike yaphela. So ithe uma idlula i-rugby yabuya i-load shedding. So uyabona load shedding arrangewayo just for election purposes. There is load shedding. Eskom is collapsed under the ANC leadership. These power stations are sebenza kumanje barana these power stations for diesel which is very expensive. Uthi ukuthengwa kwa diesel kuleli kuzozwela emaphaketheni abakhokhi bentela. Uyozemva kokhetho uma sekukhishwa i-amount esetshenzisiwe ukuthi kuphehlwe umbani kusebenza udiesel ngoba ama-coal-fire stations wonke asecollapsile. So this load shedding is at the expense of abantu base-South Africa. Uma ngaba kudlula lo khetho sizotshelwa ngama-billions antshontshwe i-ANC nasetshenzisiwe ukuphehla udiesel ekuzofanele kunyuke ukudla, kunyuke i-transport, kunyuke yonke into. So eventually bona labantu abangasebenza abaxakekile ibona after June abazabe sebekhokhela zonke lezikweleti i-ANC esifaka kuzona ukuthi ithenge udiesel emazweni aphesheya ukuthi iphehle umbani. Oyisikhulu ehhovisi lemeya wemasipala uMsunduzi uVusi Ntshangase uyena owamkele uhlu lezikhalazo wathembisa ukuphendula ngemuva kwezinsuku eziyisikhombisa. Izindabeni ze1 KZN TV nguAyanda Dube kuseMgungundlovu. Ungqongqoshe womnyango wezemsebenzi yomphakathi nengqalasizinda kuleli uSihle Zikalala uthi ke ukuqhubeka nokwakhiwa kwengqalasizinda yezikhungo ezibalekile ikakhulukazi ke lezi ezisiza umphakathi kumele ke kubhekeleleke ukuthi ke inkinga yokucishwa kukagesi okuhleliwe kanye ke nokwantuleka kwamanzi kakuphazamisi ukusebenza kwazo kwansuku zonke. uZikalala bekhuluma kanje ngenkathi ke kuvulwa ngokusemthethweni inkantolo yemantshi yaseCharlesworth eThekwini ekade ke ilungiswa kabusha. Kudle imali ebalela ku203 million amarandi ukulungisa inkantolo yemantshi yaseCharlesworth enikezelwe ngokusemthethweni emnyangweni wezobulungiswa. Sirenovate ebikhona sase sakha ezinye indawo zokusebenzela. Yingakho uyibone ngathi yonke yintsha. Siqinisekisile ukuthi zonke inkantolo ezidingeka within the magistrate court ziba khona. Family court, children's court nakho konke okudingekayo. Chwepheshe obudingekayo ukubhekelela ukuthi inkantolo isebenziseka ngendlela even access to abantu abakhubazekileyo konke lokho sikwenzile. Sibona sengazathi ukuqhubeka kokwakhiwa kwe-infrastructure kumele manje kubhekelele futhi ukuthi izinto ezifana namanzi nogesi azisiphazamisi. Yingakho sifaka ibhola enkulu sakha i-purification plant ukuze amanzi atholakale ngaphandle kokuphazamiseka. Kuvele ukuthi inkantolo endala ibincane kakhulu nobekwenza kube nzima ukusebenza. Abantu bebephoqeleka uma online abade ukuze ke bakwazi ukungena bavule amacala noma bathola usizo lwahlukene. It was noticeable at that stage the number of people in queues waiting to gain access to the court
and having to endure a lengthy wait to have their matters heard. It was further my personal experience that in view of the shortage of available courts and personnel, including civil magistrates to preside over the cases, invariably matters were crowded out on the basis that they could not be accommodated. I, as well as other legal practitioners, had to return on subsequent occasions to have matters finalized. Needless to say, such inconvenience, coupled with the cost factor, deterred not only litigants, but also witnesses from pursuing legitimate civil claims and in hampering the administration of the criminal justice system as well. Lendawo ingezinye zezinomlando wobugebengu obuhlanganisa ke izidakamizwa kanti usekela ngqongqoshe womnyango wezobulungiswa kuleli uthi ke banokukhathazeka ngokukhokhelwa kwamaphoyisa ayisigebengu kuyona le ndawo. I think there is a problem. One has heard stories of particularly with the drug issues in Chatsworth, of people in the security services being paid off by people distributing drugs. And my point was specifically in this court, there should be no corruption and nobody should have to pay for any service here. Indlela ebisetshenziswa phambilini ukulekelela abantwana uma ke bengofakazi emaqaleni isilulelo ke nakubantu abadala ngenxa ke noma ke njengendlela yokubasiza nokubavikela uma bebuzwa imibuzo ikakhulukazi abameli babasolwa kepha ke kuyodinga bafake isicelo indabeni ze 1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngesethekwini. Umphakathi wasemthwalume engoleleni ku-Ward 9 ubhikishe wavala yonke imigwaqo engenela kulesigodi bekhala ngomgwaqo ongekho esimene esigculisayo noma ke kunethi imvula izimoto azikwazi ukubeka abantu bakule ndawo emakhaya zibashiya endaweni engaphephile. Ilungu lomphakathi uBonginkosi Mngoma uthi lo mbhikisho usudonse izinsuku ezine kanti ke bakhola ngomgwaqo ongekho esimene esigculisayo. Ekhuluma neziko lezindaba le1 KZN TV uMngoma uthi basazoqhubeka nokubhikisha uma izikhalo zabo zingalalelwa. Uvuka Indlobane wabhikisha umphakathi wasemthwalume engoleleni ku-Ward 9 ogunelse eningizimu nesifundazwe kwaZulu Natali bekhala ngomgaqo ongekho esimene esigculisayo. Kulesigodi kunezikole ezimbili nokuphazamiseka ukuthi abantwana bangakwazi ukuya esikoleni kanti umphakathi uvale zonke izintuba zokungena kule ndawo. Ilunga lomphakathi lithi bazoqhubeka nokubhikisha uma izikhalo zabo zingalalelwa kanti lesiteleka sesidonsa izinsuku ezine. Isimo sokuthi umphakathi unezikhalo la zokuthi umgwaqo ohamba kuwona awaneliseki. Ufikile umgwaqo wakhiwa kwathiwa uyalungiswa walinda umphakathi awuzange uzwe ulinde isikhathi eside. Walinde esincane isikhathi kwathola kathi ucontract usehambile usebalekile umgwaqo zonke izinto ezazishiwo ngekhathi efika ubaba unyuswa nethimba lakhe lamasipala okuhuku okumzumbe wafika la wathula kodwa mase kwenziwa lokho akusabi khona kangangokuba ngisho ucontractor wethu esasisebenza naye noma esasilethelwe yena wengafuni ukusebenzisana nabantu mawumbuza wayelwa. Uphinde wakhala nangezinqala zinda eziningi abathi beyilo mphakathi abanazo. Kunezidingo eziningi ezingemuva. Kunebridge la. Izingane zesikole ezavula ezinye ngoJanuary. But lezi zavula ngoFebruary. Azange kuze kugqizwe iqakala lapho. Lesakhe siqale ngolesibili. Siqala ngomgwaqo kodwa sifukamele izindlu sifukamele ukusebenza kwamathenda. Ezindlini ahlukene kathathu kunezindlu ezingafikile emphakathini okwafanele zifike za disaster bese kuba nezindlu ezaba u300 ekwafanele zifike emphakathini azange zize zifike. Umphakathi wathenjiswa ukuthi uzokwenzelwa amabhoholi azange ezenziwe alethelwa amathanki kuyaphela mhlambe inyanga mongafonanga amanzi engekho. Elinye ilunga lomphakathi lithi kunzima kakhulu ukusebenzisa lo mgaqo uma imvula inetha kakhulu. Angaze ngibone kwakhe umgaqo lana namhlanje ngina 52 years uma kunethile impahla yethu sifihle ekhwanini emobeni uthi uyafika ufika impahla isekho
oyifihle emobeni ngenxa ukuthi ngeke uzukwazi ukusuka ngala uye le phezulu eringini nempahla iningi uyifihle emobeni uyafika isekho zilala ingane zethu zilambile ngicela umasipala usithande njengoba usuku usithanda kiwa kovota lo mbiko benwethule lo Zamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume engoleleni ake sihlabe ikhefu sihlangabeze masibuye ezitolo. Asibingelele siphinde sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. I-EFF imashele umasipala wasemsunduzi kanti kwezemsebenzi yomphakathi wethule inkantolo. Uhulumeni wesifundazwe KwaZulu-Natal uholwa undunankulu wesifundazwe Nomusa Dube-Ncube uphendule isoyi lokwakhiwa kwesibhedlela edolobheni laseMtubatuba. Ekhuluma neziko lezindaba ze1 KZN TV uDube-Ncube uthi umphakathi usuzoyeka ukuhamba amabanga amade uma ke uya kwahlabisa nasempangeni ngoba kuyofuna usizo lwezempilo ngenxa yokushoda kwesibhedlela kule ndawo. Ingaphezulu ka500 million randi imali ezosetshenziswa ukwakha isibhedlela edolobheni laseMtubatuba okuyisibhedlela esizoba sezingeni eliphezulu njengoba sizoba nodokotela abanhlobonhlobo. Ukwakhiwa kwalesibhedlela kuzokwethula ke umthwalo nomthamo omningi weziguli ebesithutheleka emtholampilo yendawo. Kumanje ke singaphezulu kwe11 izibhedlela ezintsha esezakhiwe uhulumeni kulesi sifundazwe. I-budget ekhona ingaphezulu ka500 million ehlanganisa ke njengoba ngishilo izinto ezihlukahlukene kuzoba khona ngisho kuba nama department anjengalawa ekuthiwa x-ray izinto ezihlukahlukene amanye ama specialist department azoba khona kulesi sibhedlela nakho okuzonceda futhi ukuthi abantu bangaze baye ibhedlela ezinkulu beyolinda ama queue befuna ukwenza lawo ma exams bakwazi ukuthi beze la bezothola lokho. Ekhuluma nabezindaba ungqongqoshe wezempilo esifundazweni uthi ke bengomnyango kuyabajabulisi ukwakhiwa kwalesi sibhedlela ngoba kunciphisa umthwalo obubhekene ke nemtholampilo. Isibhedlela esiseduze uhlabisa hospital abantu bebehamba close to 40 kilometers ukuze bafike khona banqamule esiqiwini uma bengayanga kwahlabisa beyengwelezane which is about another 60 kilometers manje ke uyazi ukuthi nangabe ufike esiqiwini uthola indlovu ikhona ehleli phansi kusho ukuthi ambulance uma inomama otetayo iyaphoqeleka ukuthi iphinde ijike iround kakhulu so kuyasijabulisa ukuthi lo hlelo luze liqale ngempela ngoba kusho ukuthi abantu balana sebezosizakala kuyasiza futhi ukuthi namakliniki endawo azokwazi ukuthi amakliniki acisha be10 azokwazi ukuthi arefere kusona lesi sibhedlela awasezukudinga ukurefere ibhedleleni ezikude. Inkosi yesizwe sakwaMpukenyoni inkosi uMkhonazi ithi ukwakhiwa kwalesi sibhedlela kuzaqeda zonke izinkinga zomphakathi obukubhekene nazo ngaphambilini. Ngizwa ngifikela usizi nokuphatheka kabi ngokuthi la ezinyangeni ezidlule kuke kwakhona ukuhlaseleka kuba khona la eMtuba la ngaphakathi edrobheni lapho khona abantu ababebulalana khona besebenzisa izikhali kwathi umuntu esengenile kwi-ambulance intunankulu esebhekele kwahlabisa before nje ufike esiqiwini kwaphinda futhi kwaba khona abamisa i-ambulance baqedela lo muntu lo siyethemba ukuthi ke ezinyangeni ezimbalwa ezizayo kuzosekwazi ukuthi nanoba isiphi isimo esuke siphuthuma ukudingala okuthiwa ama-emergency kuzoba kuseduze ngokwesibhedlela sebesinaso. Lezi ke izindaba z1 KZN TV nginguSamgutso Nqulunga semTubatuba. Umongameli we-NFP u-Ivan Berners uthi ke kuzoba khona izinguquko kumasipala iZululand ophethwe IFP emva komdlula emhlabeni kwekhansela labo uBethwel Nxumalo obevota ke ne-IFP ukuze iphathe lomkhandlu. uBerners usho lokhu kwingxoxo ekhethekile neziko lezindaba kade ke ecacisa kabanzi ngamalungiselelo omcimbi wezithembiso zokhetho. Ukhansela uNxumalo udlule emhlabeni ngesonto ledlule emva kokuhlala isikhathi esingaphezulu kwezinyanga ezintathu esibhedlela ngenxa yengozi yamehlela ngoDisemba. Kule ngozi unkosikazi wakhe wadlula emhlabeni ngawo uDisemba. uNxumalo udlule emhlabeni nje ube yikhansela leNFP kodwa elivota neIFP nokunika iIFP amandla ukuthi ikwazi ukuphatha umkhandlu wesifunda iZululand.
kanti uzobeka endlini yakhe yokugcina kuyona lempela sonto. Ngifuna ukubeka ngingathandabuzi zizoshintsha izinto eZululand. Umkhandlu siyawuthatha ngoba abantu bebeganga bexhaphaza iNFP sidilile nabo. Abanye baba bengabaholi abebekhona kwi-National Interim National Executive ye-NFP ebebeganga bebekhuluma nabo abaholi noma amakhansela ethu uthi awangavoti ne-NFP ukuze i-NFP yaphambili. Kubuhlungu ukuhanjelwa umuntu makalale ngoxolo umnumzane uBethwell Ncumalo but ushiye emhlabeni eyibuleli iNFP ngoba wakwazi ukusitshela singabaholi ukuthi ephume votela inkathi yekuvotela iqembu lakhe ethu yasilaya. That we cannot wash it away, but may his soul rest in peace. And we can't have people who do this to us and we must expect to behave ngathi yonke into is normal. Asimbambelana makaphumule ngoxolo. Umengameli we-NFP echaza ngezinhlelo abanazo zokhetho uthi bazokwazi ukungenela ukhetho kwizifundazwe ezine. Ngesikhathi si-applyela kwa-IEC ukuthi akubuyisela amandla ku-NFP ukuthi singenele inketho umukhumbula satshela ngomhla ka-26 February. Sathi masiza lezo indaba ngakusasa kwakuthiwa kuyavala ngomhla ka-8 March. So we had a short space of time. Kwezinye indawo-ke angifuni uqamba amanga. Abantu bakhona bebenenkinga bebengathembi bethi we don't want to waste our time. Asifuni ukudlala ngesikhathi sethu. Mawuthi niyangenela ukhetho lungenele nithina sesolungenela ukhetho ngo-2026 ngoba vele nathi siyabona phala ezansi abantu nabantu abakakuthembi ukuthi kusenokuthula kwa-NFP. So sagcina ke singenela ama-province awu-4 KZN, Gauteng, Mpumalanga and Free State. uBantu uthi isiqobolo sabo sokuqhuba imikhankaso ukuthi njenge-NFP bazakha kabusha. Sifuna ukuzakha kabusha njenge-political party. Sifuna ukulungisa zonke inhlaka. So i-theme yethu ixhumene both ngaphakathi nangaphandle ukuthi internally sifuna ukuyikhulisa njengeqembu sifuna ukuzakha kabusha. iSouth Africa na njengezwe ifuna ukwakhiwa kabusha ngoba mubuka yonke into yaseSouth Africa iyawa. So ukuze sikwazi ukulakha iSouth Africa kufanele siyakhe kabusha. So that's our theme. Kusasa senza i-manifesto launch yethu la sobe sikhuluma khona ukuthi iSouth Africa sizoyakha kanjani kabusha ukuze ibe yizwe kazi lase-Africa elinamandla futhi elikwazi ukuthi influence amanye amazwe ase-Africa. Umcimbi wanomqulo wezethembiso uSolundi osukeni lakusasa. Kodwa Hosbisi wezindaba ze1 KZN TV ku channel 261 ngiseThekwini. Njengoba sezingaphansi kwama-40 izinsuku ezisele ngaphambi kokuba ke elakuleli libamba ukhetho iya ngokujiya ke imikhankaso yamaqembu ezepolitiki ukulungiselela lokhu umholi weRise Mzansi esifundazweni kwaZulu Natal wethula izinhlelo zaleli qembu ngalesifundazwe njengoba nabo ke bebheke ngabovu ukwenza kahle. Njengoba ziya ngokusondela izinsuku zokuba bakuleli baphume enkalo zonke ukuyovota amaqembu ezepolitiki kawasibekile phansi njengoba nawo eqhubeka nokuqinisa imikhankaso yawo. Iqembu iRise Mzansi esifundazweni kwaZulu Natal lethula izinhlelo salo ngaso lesifundazwe. We speak about creating an environment yasesikoleni la othisha nabafundi abafunda khona esikoleni bengasabi because kukhona ubugebengu obukhona and part of lezi inkinga zeqhamuka because one awekho amathuba for abantu abasha basemphakathini emakhaya kuyahlushekwa so izingane zigcina sezidayisa ama drugs nezinto eziningi phakathi esikoleni zisencane. Ezinye izinto esikhuluma ngazo ukuthi sibalekelela kanjani abazali abakhulisa izingane ngabodwana again because izingane zifika esikoleni zilambile. So into esikhuluma ngayo as uRise Mzansi ama programs azokwenza sure ukuthi yonke ingane efika esikoleni iyakwazi ukuthola ukudla before kufunda. And again just looking at ama resources akhona in terms of ama library or ama swimming pools, ama tech information adingakalayo, ama tablets so that mesifundisa izingane esikoleni we're not just asibafundisa ukuthi baba basebenzi. Bathi ke bafuna kuqedwe ngokuvalelwa ngaphandle kwabaneminyaka engu35 kuya ngaphezulu. Umengameli waleli qembu kuzwelonke uthi ke kabathuswa amaqembu agabe ngase bemkantshubomvu kwezepolitiki. Asiyona ipolitical party eyakhiwe ngokuthi unosaziwayo obani because it's very important ukuthi ama political ideas ama political parties are built by abantu kunye nama ideas ukuthi nimela ini njengoba ubungizwa ngisho ukuthi mangabe ungena la eRise Mzansi awungeni ngokuba kunosaziwayo besibuzwa thina in the beginning ukuthi obani osaziwayo abakule party yeni sathi abekho osaziwayo bethu abantu base South Africa abafuna ukuyimela ngokwabo bayisebenzele ngokwabo
and abantu base-KZN bayayazi ukuthi even if singawini e-KZN bayayazi ukuthi ama-representatives wethu azomela bona kahle asebenzisane nabo for the next 5 years and even ngo-2029 sikhule siqhubeke. Leli qembu ilona kuphela lapha esifundazweni elifolosa ngoyimbukodo kwesokugaqela esomndunankulu uma ke kwenzeka lenqoba. Bathi ke kangeke bakubalekele ukubambisana namanye amaqembu kepha banamaphuzu aqinile abangeke bagudluke kuwo. Our stand view as a Rise Mzansi KZN is that awususwe i-cap ya 35 from accessing accessing educational opportunities, because kunosomabhizinisi as well who have amabhizinisi abadinga support but they're over the age of 35. It doesn't make sense ukuthi uzothi umuthi 35 and the next age emele uyilinde to get assistance from government is age yompesheni or 65, because that's effectively what they're saying. There is no plan again for that group. So by removing that, we're able to create more opportunities for abantu basebenze. More people are able to contribute to the economy, and we then have more money as a country to be able to service abantu abasadinga usizo eNingizimu Afrika and the KZN. Ezindabeni ze-1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze nezomnotho kanjalo nezomdlalo masibuya. Sekubingelela ke siyakwamukela uma ngabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. I-EFF imashele umasipala waseMsunduzi kanti kwezemsebenzi yomphakathi wethule inkantolo. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli li u19.21 maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u20.45 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u23.91 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu$2,387.87 i-ounce kuthi uwoyela ongahluziwe ube u$87.11 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Inhloko yabaqeqeshi kwiMaritzburg United uSimo Dladla ukholelwa ekutheni sebeyibumbile inqanawe yeqembu ezokwazi ukulifaka emidlalweni yokuhlungela ukubuyela kwi-DStv Premiership. Ngaphambi kwalomqeqeshi i-team of choice ibukeka isivukile emaqandeni emidlalweni ke emithathu eMotsepe Foundation Championship egcina ukuyidlala ivulele isibhaxu sika-2-0 kuyiqembu ngalinye. Ngolesibili ke ekhaya eSugar Ray Xulu Stadium eClermont ibhaxabule ePretoria University esembangweni wesicoco seleague. Ama-Tugs acijwa uKlelane Mtawunge alale isibili ngamaphuzu awu-44 emidlalweni ewu-24 asezithendeni ke zemagesi eqhwakele ngo-46 wamaphuzu. iMaritzburg ibikade ke ihlule iPretoria Collins ne-Uppington City ngaphambi kokubhekana nama-Tugs. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Ziyaguqa sikuphathele zona namhlanje sihlangabeze kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.